Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. For returning, thank you for love and support. I appreciate you. Indaba kaVuyokazi noma ngabe uyangena noma ngampilo uyangena. Abantu ke abahleba ku social media lapha. Social media ngithi niyazi ukuthi kunesiphithiphithi kunabantu abaningi manje nje nami ngeke ngikhombe ukuthi ubani ohlebile washo lokho ukuthi ke sina sixoxe kodwa bengithi ke eyethu la nina ningabe senithatha lezi zinto esihleba la niyise kwenye indawo ngoba lapho ke senidala enye into engahambisani nayo. Nithi uVuyo sengathi ungene kulendlu enkulu nayabo lezi ndlu ezinkulu lezi ezifana neya Aunt uMamkhize lo othi ungena kuyona ubone la ungene khona suphakathi awusazi ukuthi uphi umnyango wokuphuma. Nibona leyo nto ukuthi engathi umnyango wokuphuma awubonakali. Hayi yabona nami magade ngibuka i-meeting le bihlelo uVuyo. Sizazokhuluma nge-meeting ngoba sakakhuluma ngayo nokukhuluma ngosibindi. Sizazokhuluma nje nge-meeting kuningi khona esikubonayo ngoba kumele sisho phela ukuthi sitholeni. Okwamanje ke sesikhulume ngale ndaba yokuthi umnyango wokuphuma engathi uVuyo akawuboni. uVuyo mawumbone lapha kwe-meeting ungalandeli la ikhuluma ku social media nami ngiyavuma kulabo abathi umnyango wokuphuma akawuboni. uVuyo lapha ku-TV show singakangeni ku social media uVuyo akakhombisa ukuthi ucikekile kule ya meeting. Hazi i-meeting kuba ama-episode awu-2 kodwa kuqale ku episode 1 la kuvela khona ukuthi uVuyo ufisa i-meeting isiyenzeka sesesimbona kabili nomndeni wakaMseleko. uVuyo ukhuluma ngendlela yokuthi ubaba uMseleko noMayeni bathini noMpumelelo yena uyabona yini ngoba sekushiwo abazali bakhe. Asimuzi uVuyo yena emele ekude ukuthi ke angisekho la. Into engifuna ukuthi icace yile yengane ngoba izingane zikhona nezingane zala ekhaya uhlelo oluthini nanguma nangu aunt. uVuyo uyakhuluma lokho akushoyo kube ukuthi uyeza ukuthi uMayeni noMseleko abakhuluma into eqondile. Uma uMayeni noMseleko bekhuluma into eqondile okusho ukuthi noSibindi usazolungiseka. Sibuka uVuyo phela mayebuka bonke ahleli nabo etafuleni ngoba mayejike sekhuluma eceleni uthi uma no-aunt ngiyabona nje ukuthi abasafuni lutho lana abasafuni nakuzwa. Yena usafuna ukuzwa ngoba ulinde impendulo. Mayevala futhi ekugcineni uthi akayitholanga impendulo into ebefuna ukuthi aphume ayazi ukuthi kuthiwani ngaye. uVuyo la kwi-TV show asakabali ukuthi ku social media uthini ngoba nami ngathi iqala i-meeting ngathi hayibo uVuyo indaba manje ngathi umlaleli uSibindi ulindele ukuthi uzosho into ehlukile. Nina ke senithi lapha ku social media uVuyo senikhuluma ngalesa sibongo. Cha angazi nkosi yami ngendaba zezibongo nezindaba zamakhaya kodwa nami ngiyengizwa ukuthi kwenye indawo mawufike wangena khona ufike ungena esangweni la khona uduka ungabe salibona lelo sango ongene ngalo. Nithi uVuyo kuleyo nkinga kunalento lekisho abantu ku social media bethi yazi ubani udinga imithandazo ngoba lento akuyo akayiboni ngeke ayishiye futhi ewuyena uyodinga imithandazo ezomlekelela imkhulule lezi zinto ezikuye. Kuyenzeka nina abanye abantu banezinto esingaqondakali nawe uyibuza uthi hawu kodwa umuhle kangaka sungazowenza izinto ezingaka yini sebemdungile mamphuzisa ititi angalazi ukuthi kwakuyitiye elini kwakuwumsebenzi wakhona wadla inyama engazi ukuthi le nyama eseyifakwe izinto angazazi kwaxova ojeqe la kwanti ojeqe khona izinto ezifakwe phakathi naye ukuthi sonke siyawudla lo jeqe kanti khona into ekulojeqe sizosebenza yini ngoba phela manje abanye sebethi niyambona noMangwabe. uMangwabe yena uyawubona umnyango ubuye usithela umnyango engasawuboni ngoba uMangwabe siyambona ukuthi hayibonesi wenze njani. Abuye ke athi ke kodwa ngisekhona
Lapho uma kanesi unelona, angazi noma inyanga noma iyisangoma, asazi ukuthi noma engemtheleleni into lapho ukuthi kuhlakazeke vele nje ebe nesibindi, ngoba khona ngathi khona lapha ikhona into eyenziwayo ukuthi ithase uvalo ubone ngathi mhlampe ngeke kuphileke mawuphumile khona. Angazi noma nisho lokho ningabe nisenithi kushiwo yimi, angazi uma nisho lokho yini, kodwa mangiyibamba ku-social media yiyo le ukuthi kwezinye iy'ndawo, kweminye imizi, cha yona ikhona. Ngike ngamuzwa nje nomunye ekhuluma ku-TikTok ukuthi hhayi, waze wahambisa ingane wathi ingane yabo ayihlale nabo ngoba ingane ayiphili kwenye indawo, iphila kubo kuphela. Bakhona-ke abantu abanezinto ey'njalo, angazi nami ukuthi sey'dalwa yini, ngihlele ngizizwa nje hhayi futhi izinto nasi esizizwa nje nakuy'hlobo zethu sike sezwe bexoxa into enjalo ukuthi le ngane le ihlala kubo, engathi khona into abazenzayo manje mayikwenye indawo iyokhala udumo. Nokweminye imizi wangena khona engathi awusaphumi. Ayi asazi indaba ave, kodwa-ke senibuza ukuthi uMaMpilo ongenapha wangifaka uMaMpilo. Nangu uMaMpilo esinika ithemba. uMaMpilo washiya eli. Yabo nje manje uMaMpilo ukhona uzobuza indaba yesibongo ukuthi-ke kwenzakalani, isibongo sishintsheka kanjani. Kwabakhona nje kaMseleka amakhosikazi, uMaMpilo washiya. Mhlawumbe ngilifakelane lokuthi washiya uMaMpilo, masibheka uMpilo ube khona sekunomshado, okusho ukuthi uMaMpilo befike vele i-vision isikhona, washiya-ke indaba ye-vision wayiphilela impilo yakhe. Manje uVuyo yena usuke ku-number 2 waya ku-number 1, kwakhulunywa ukuthi i-vision ithini, naye uzoba yingxenye yale vision ebe umamkhulu. Asazi ukuthi i-vision-ke noma uVuyo eseyami imenze njani i-vision, le vision leyo, hhayi ngoba uVuyo lapha etafuleni mina ngathi hayibo Vuyo ungagangi ngathi ngoba thina sizoma esayidini lakho, kodwa sisakuzwa manje ukuthi uthini. Hhayi makukhuluma ubaba uMseleka athi uVuyo nami ngiyabuza ukuthi uyifunda le nto. Ngithi hayibo uVuyo akaboni uthando nesithembu, ngoba ubaba uMseleka lapho yakuthando nesithembu nathi size sibabaze sithi hayibo, kanti imalini le efunakalayo ngoba amakhosikazi akhe lawo. Mayesekhuluma uMayeni ethi phela abantu laba imizwa yabo kuyafana, umqondo kaMayeni uzohlala kuMayeni, efisa ukusiza lengane yakhe esaphethwe ubungane, angabi nayo indlela ngoba ingane mayisephumile ngaphandle yegeti yenza noma yini. Ngisumzali engathetha, enye ingane engezwa izinyanye khona ukuthi umzali uyathetha ngoba isaphethwe izinto ezemphethe. Nimbonile nje laphaya efika nomacele ephathini, la bantwana kade sebefikile bezothweka sebedansa bese kuwuye oyibrush ebusweni, ubona ngathi uyayi-enjoya le nto kodwa ayenziwa kuyo. Ukube nje une-choice ngabe wuye ohleli lapha kudanselwa yena. Ngathi lo hayi wekazi angihleki ngoba kuhlekisa Nkosi yami, ngithi nje angihlali ngahleki. Lapha ephathini yalwandle manibuyela khona sekufika amantombazane ezothweka, uSibindi isandla sakhe besihamba ebusweni ejabulile, ngapha lesi sinye isandla besihamba ebusweni eyibrasha, lesi sinye ubambe ngasuNosipho. uNosipho yena uzoba u-first wife. Ujabulela laba abafike bezodansa bedansela ubhuti wakhe ngoba uMiss Phathi. Uyabona futhi ukuthi lobu ungahlaliseki kwakhe kahle kahle ufisa ukuba lapho kudanswa khona kudanselwe yena, kodwa-ke yena uphazamise nje iPhathi wazofika noNosipho. Sengiyibuza ukuthi uNosipho uyayibuka yini yona le nto ngoba uNosipho asifuni ukumchazela izinto ey'ningi, yabo uNosipho. Yikho ngithi nje umuntu ukhuzeka kangcono into engakayenzi, maseyenzile akube kusavela ukuthi uyamkhuza ngoba abanye bazothi hayi niyajajana ni-judgmental, uyabo. Umkhuza kalula umuntu ukuthi njalo ama-side effects anje wena usudlulile lapho, nomunye uzomnikeza izibonelo ukuthi buka la
ngoba le yokuthi uMpumelelo uyalala namantombazane fanele ekhokhe yaqala ubaba wakhe kuThando Nesithembu. Kwalena yokuthi kufuneka inhlawulo ngoba sekukhona ingane yaqala ubaba wakhe, asize sizwe yena ethi ngiyayisola ukuthi sekwenzeka into ekanjena ukuze mhlampe nathi njengomndeni singakhulumi kabi ngamaphutha enziwe yimi, ngicela ningisize bazali. Kukhuluma abazali bakhe. Manje ngiyabuza ukuthi-ke kulaba abathi akuphoqo bafuna uVuyo aphile impilo efana noThando yini, ngoba uThando nje secela ilobolo lesibili ngoba uyabona ukuthi lokhu okuyisithuphethu sababudlamuka akukhiphanga lutho. Yikho kwenza uMathanda, yikho futhi engakufili ngaphakathi ukuthi ake ngihlale ngihloniphe uThando isikhathi eside kangaka. Akamsebenzelanga, akajulukanga ndawo, akaze edinge isikhathi sokuthi eprocesse leyo mcabango yakhe, azi ukuthi lesi sinqumo asenzayo ufuna ukuba uhlobo njani likababa noma umkhwenyana. Ubaba wakhe nje wamsheshisela kwalunga-ke ngoba uThando naye wayebona ukuthi hayi uthola umaqondane. uThando angiyazi indaba yakhe, angiyeke futhi uyathanda ngoba bengicasule nalokhu kwakhe okwakusofa ekhuluma uMathanda kubhuti wakhe. Ngapha-ke kuVuyo angeke ngisho ukuthi ngiqinisile ukuthi akawubona umnyango wokuphuma, kodwa ngathi usahleli ethembeni. Hhayi guys, sobona makuphela le season uVuyo ngathi usahleli ethembeni. I-TV show ukuthi asazi ukuthi ishuthwe nini ukuba show, kodwa ngicabanga ukuthi banikeza kuba u-3 months before ivele kwi-show. Nakhona futhi ukuthi ulalela abantu. Yabona nje ukuthi uMpumelelo ukuba kasiyingane ngempela, ubezokwazi ukuthi indaba uVuyo alalela abantu engalaleli yena, ukuba akayona ingane. Ngoba le yokuthi ulalela abantu iphume ekutheni yena wenzani, izithembiso zakhe uyazigcina yini, iqiniso uyalenza yini, umphethe kanjani mase kungena abantu. Mina ngeke ngisuke ngila ngingazi nokuthi indlu olala kuyona injani, i-bedding yakho injani, mase ngizokutshela ngemizwa yakho ungikholwe. Okusho ukuthi vele kukhona la ngingaqondile kahle. Yikho lokho engikukhulumayo usukulalela, ngoba uma ngikhuluma izinto ezi-wrong uzofela ukuthi uyayibhedela le ntombazane ngoba ngikhuluma into engekho. Kodwa manje mayifike le nto engiyihlebayo ngawe uvele uconfuse, usuzoqala uqhathanise ngoba sikhona isikhala sokuthi qhathanise. Ngeke mina ngithi udla ukudla okumnandi kubi kube kudliwa uwena, ngeke. Manje yikho silobu sithi lokhu usafuna ukuyojiva, usafuna ukuyo-explore, usafuna nje ukuthi ubaba wakhe emnike imali aphile nje azadele. Kuma ecabanga ukuthi uzoba ubaba womuzi uzoshada. Inkinga-ke mayenza njena efake namantombazane lobe eqhubeka ekhuluma, amantombazane isikhathi esiningi ayashesha ukukhula, ayashesha futhi ukucabangela ikusasa. Ukuthi-ke njengoba abala unyaka owodwa kodwa omunye embona ukuthi lona nje athandana naye, angazi noma phela vele ukuthandana kubuye kubambane, inkosi yami singakhuluma iphutha, kubuye kudomane ukuthandana. Untombazane ingaplana i-future nomuntu okwenzeka engatholakala u-3 days. Umqondo-ke wethu ubuye usebenze kanjalo. Kuthi uma sesihlala naye phansi sesikhuluma yena asho ukuthi hayibo, yazi ama-plans anje. Hawu, mase siyalandela ukuthi ama-plans anje nobani, wenze njani yena? Hawu, sishiye kanjalo ukuthi hayibo, ufike kanjani lapho? Manje yikho ngingafuni ukuthi la bantwana ngoba sebeney'ngane noSibindi sibajaje kakhulu. Akusazivumeli ukuthi sibajaje, baqhamuke vele sekukhona iy'ngane. Mhlawumbe befike iy'ngane zingakabi khona, hayi bekuyomele simemeze kakhulu social media sithi akuqedwe emayunivesi belungise nama-passports.
ngoba amathuba emisebenzi mancane ngapha bethi shwi makuphela mhlawumbe u-2 years besabona ukuthi bakhuluma bayazwana nengane yamseleko. Hhayi-ke sebengazenza-ke iy'nqumo ey'phelele. Manje lo ufuna u7, nalo 7 omfunayo akazilungiselelile ukuthi uzoba nabantu abawu7. Sithatha lokhu indlela akhuluma ngayo nangendlela umayeni akhuluma ngayo. Umayeni ngeke esukele into athi mhlambe ufuna ukuhlambalaza ingane yakhe. Ukhuluma into ekuyiyo esiyibonayo ukuthi lo Mpumelelo lo sizofika isikhathi kuye la esebona khona ukuthi u-ready ukuthi ashade. Njengamanje ubiza abazali bakhe afika akhulume nabo athule engasazi ukuthi uphendula uthini. Ubiza ubaba wakhe eceleni ngoba ebona ukuthi ubaba wakhe-ke uzozwana naye. Ubaba wakhe vele uzolobe emtshela ukuthi ngizokusupport uma usithatha isithembu, uzokusupport. Mase sizithi hawu kanti yini le ngane kufanele ibe nesithembu. Phela size sibe nalokho mase sihleba. Uma yena semtshela ukuthi wena Mpumelelo kuyimanje la ekhaya awukhombisi ukuthi usukhulile ngezinto ozenzayo, ngezinto okhunjuzwa zona. Uyoba ubaba womuzi uMpumelelo onamakhosikazi awu7. Hayi uthi ku-social media uMpumelelo iy'ngane nje zakhe ufuna ikhule kanye naye. Niyayizwa yona le? Nkosi yami, uthi iy'ngane zakhe ufuna ikhule kanye naye. Iy'ngane ziyoba ukuthi u-first day bani esikhulu baba bekhona. Uzothuka iy'ngane sezindala. Ecabanga ukuthi njengamanje uzama ukuba famous efana nobaba wakhe. Zikhule iy'ngane seziyamthuka zisho ukuthi lo asimazi, esikoleni wayengafiki. Kwakwenzeka ukuthi nokuthi engekho. Uyocasha ngokuthini? Baba wakhe uMseleko. Ngoba phela umayeni uyasho ukuthi uyazama. Siyamuzwa uma ekhuluma indaba yentombazane. Usisi lona omncane ukuthi uyazama. Lona uyaphushwa mhlampe nokuphusha ukuthi ingane kwenzakalani esikoleni, hamba uyovela kubazali. Nakhona ngapha usayifuna ewu-DJ. Impumelelo Nkosi yami. Kuthiwe le show ayenzayo eyakhe. Angazi ukuthi le show izingane zesithembu ngisezwa ngayo ukuthi angazi uma ufuna ukuzoyiveza ukuthi uwumzali akasiyacela ngoba ngithi hayibo. Ngisho izolo ebusuku ade ngiqedela le episode ngithi kodwa yini uMpumelelo ngathi kusasa usiyacela bazomfaka ngapha. Hayi ngiyaxolisa guys makukhona ngempela abamzwayo kuma-fans and followers kaMpumelelo. Hayi kodwa nje hayi yabo siyacela ade khuluma umathanda nobhuti wakhe ngathi kodwa abamshaya ngani. Akafuni ukulalela muntu. Ukuthi kasiyacela-ke hayi ngapha sihlaliswe ukuthi khona kubuye kuvele abazali nabo sisi-ke abancane laba sifuna ukubabona ukuthi bayabona yini ukuthi hayibo indaba yokuthi ithini iplan ishintshile manje. Uwo kufanele wazi ukuthi ithini iplan ngempilo yakho. Lona omunye akakufica ubuhamba ngeyakhe iplan. Ngoba make kwathiwa ithini iplan uvela akhipha amehlo angasayikhumbuli into ayisho ekuqaleni ngoba phela ekuqaleni simzwile wathi kuzoba noneni ohlala endlini ahambe mayesebuya esikoleni. Wathi-ke uTirelo ngeke akwazi ukuthi amshiye ngoba nantambama nasebusuku uzobe efunda ngcono bahlale ndawonye. Ukhuluma lokho ukuphi balaphaya endlini kule ndlu asebemkhiphile kuyona ngoba sekuthiwa eGoli nje bazomgwaza nokumgwaza. Bambalekisile eGoli ngoba la besethole obani uTikTaz laphaya kuQueen Ndlovu esekhipha indaba zakubo. Ngoba uQueen Ndlovu besesixoxela phela ukuthi hawu uthi imoto zakubo azisadumi ezinye. Ngasi mnayibo lona
uthi ngapha ugogo uSikhotheni bathintana. Pho uQueen Ndlovu lezi ndaba uyithathaphi ngoba phela akusiko ukuthintana kwelanga elilodwa okungamenza ukuthi akhiphe i-intro eney'ndaba ey'ningi kangaka. Mayese mbuza uQueen Ndlovu umbuza ukuthi ake ngitshele ngawe uthandani, ekhulume lezi ndaba uQueen Ndlovu wayeseyikhipha. Ngoba nje yaQueen Ndlovu yena ibisiza indaba Queen Ndlovu. Manje uQueen Ndlovu ngiyasayiphinda avule umlomo wakhe ngaloya mndeni ngoba baze bafika nakubameli. Ngathi mina ho, lezi ngane mayikwenzile lokhu, abameli bangena phela ngahamba ngola uQueen Ndlovu ngathi oh ingozi. Queen Ndlovu beseshiza izinto ey'ningi, nami-ke ngaphuma kuye ngathi hayi ngeke ngikhulume ngoQueen Ndlovu lo ongasabi umuntu. uQueen Ndlovu waqala esitshela ngoBig Zulu nabo bonke abanye. uSibindi ukuthi yena yini ebisimenza akhulume ngey'moto zakubo. Wathi uQueen Ndlovu phela bese ngimphekela, ubekhohliwe yini ukuthi bengimphekela, bekupheka mina. Bezwa-ke omayeni nomacele bavele bathi akabuye kwalapha eGoli ngoba eGoli bazomkhipha amehlo. Ngaze ngabona lapho ukuthi hayi leyo ukuthi ngizokudablisha konke okufana nobaba, mhlawumbe uyokudablisha hhayi kodwa manje okwamanje nje hhayi uyagagamela umfana, uyagagamela. And iy'ngane zizokhula, mase y'khulile iy'ngane zibe sey'khuluma la ku-social media zithi kwasesikoleni wayengafiki, kwenzeke ukuthi nganginoma. Sekuthiwani iy'ngane zibhitha, kanti yini mncane gijima into zabantu abadala. Angazi ukuthi ushuthi ubona ukuthi kuzofanele ukuthi yena afike kulesi sibalo ubaba wakhe angafikanga kusona. Ngapha simazi ukuthi bayamthethisa yini abazali besho phela ukuthi usuku oluthini esikoleni hamba, usuku labazali hamba. Hey guys, angazi ukuthi kwenzakaleni kodwa bengithi ngintshela ngakho lokho ukuthi-ke vele kweminye imizi uyangena khona ungasawuboni ukuthi uphumaphi. Kube yibo omakhelwane ngesolo kube umakhelwane belokhu bethi kodwa Nkosi yami le ntombazane elaphaya kamakhelwane eyazi yayinhle kulento ehlalele laphaya. Lo phakathi usekwaba yinjwayelo akasenankinga. Thina siwomakhelwane sithi hawu kodwa bakithi usisi umuhle kanje yini la ihlalele. Sebamduma bamqeda ngey'nto zabo. Kwezinye iy'ndawo asisho ukuthi noVuyo bamenze njalo, kodwa nje khona uVuyo uma umbheka lapha kuma-episode akayena umuntu ohambile. Simbamba-ke ku-social media ngoba ku-social media-ke esesho ukuthi ngihambile nje, hhayi ukuthi ngiyacabanga ngihambile.